Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Sinamukele kwi-podcast yethu Amandla Ensindiso podcast. Namhlanje isikhulumi sethu umfowethu Siphiwe Mkhwanazi uzobe ekhuluma phansi kwesihloko esithi umsebenzi kaMoya oNgcwele. Ngiyanibingelela nonke bazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuyintokozo kakhulu kumina ukuthi ningineze ithuba ukuthi nginishumayeze ngevangeli elukhulunywa inkosi yethu Jesu Kristu la kuJohn 16 uverse 13. Lapho uJesu ekhuluma ngenhloso nomsebenzi woMoya oNgcwele. Uthi la kuverse 13, nxa efika umoya weqiniso uyakunoholela kulo lonke iqiniso ngokuba akoyokhuluma ngokwakhe kodwa lokho akuzwayo uyokukhuluma anibikele okuzayo. Lapho sifunda ukuthi inkosi yethu Jesu Kristu ichitha isikhathi esiningi igcizelela ngenhloso kanye nomsebenzi wayo uMoya oNgcwele. Ikhulumo yethu le iqala kuJohn 13 lapho inkosi nabafundi bayo begubha usuku labo lokugcina lwesine lokugcina phambi ukuthi kube iPhasika. Lokho kuqhubeka kuze kufike kwisahluko 18 lapho sifunda khona ukuthi ekugcineni ugcina sedayiswa omunye obalandeli bakhe uJuda. Ngikholelwa ukuthi lokhu kwenziwa ngenhloso ukuze sibone ukuthi akubalekile ukuthi umuntu noma engasondela eduze kangakanani nomuntu okholwayo noma asondele eduze kangakanani nebandla, kodwa uMoya oNgcwele mawungekho kuyena lowo muntu akasoze wayithola insindiso nokuthi futhi akasoze walibona izulu. Ukufika kukaMoya kwakuzoba inzuzo eyisimangaliso ngempela kubafundi bakaJesu. Kuphinde futhi kube inzuzo enkulu nakwizitha zakhe ngoba wawuzoyisiza ukuthi zikwazi ukuthi zithobe inhliziyo zazo nokuthi zithole nokuthi ziphenduke ziguquke ngokwenhliziyo ngenxa yomsebenzi kaMoya oNgcwele. Umoya unomsebenzi kufanele uwenze ukuze kukholwe ngisho nezitha zikaKristu. Uphinde futhi ufundise ududuze nabalandeli bakhe uJesu Kristu. Kuleli verse esilifundayo namhlanje sithola amaphuzu amabili lapho uKristu ekhuluma khona ngenjongo nangomsebenzi kaMoya oNgcwele. Into yokuqala nje esibonayo ukuthi ukuqondisa abantu bakaNkuluNkulu. Okwesibili ukuthi konke okwakuyoba okwenkazimulo kaKristu. Uma sibheka ke iphuzu lethu lokuqala lithi uqondisa abantu baNkuluNkulu. Manje kumele umbuzo ufanele siwubuze ukuthi wayezokwenza kanjani lokho, ebaqondisa kanjani futhi ebaqondisa esuka kuphi. Uma sibheka lapha eTestamenteni elidala sifunda ukuthi njengoba uNkulunkulu owayesiza isizwe sikaIsrayeli, njengoba isizwe sikaIsrayeli sasiholwa enhlane ngensika yefu nomlilo, uMoya oNgcwele nawo futhi uzofika wenze umsebenzi ucishe ufane nalokho ngokuthi uqondise ulwimi labantu uphinde futhi kanye nempilo zabo ukuze bavikeleke emaphutheni asebantweni bonke ngenxa yesono. Ngoba sazi phela ukuthi umoya siuphiwa ukuba abe ngumqondisi wethu. Ingakho umprofeti uPaul esikhumbuza encwadini yaseRoma 8 uverse 14 lapho ethi khona ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkuluNkulu labo bangabantwana bakaNkuluNkulu. Uyasikhumbuza ke lapho uthi ngakho akagcini nje ngokusibonisa indlela kuphela, futhi uhamba nathi mihla ngamalanga esifundisa indlela yokuhamba ngendlela ekuyiyona eqondile
nendlela futhi ekuyiyona ezosisa kuNkulunkulu ubaba wethu osezulwini. Ingikhumbuza lento ngomngane wami onenkinga yokuthi uhlale eduka ngasonke isikhathi. Indoda engajwayelekile le ukuthi indlela noma engayihamba noma kangakanani still usazoduka. Uze wathenga lento ekuthiwa i-navigator ukuze imsize njalo mayiphuma endlini ukuze afike lapho eya khona. Ngakho ke nomoya wengcwele nawo unjengayo i-navigator. Ngoba usisiza endaweni efanele ngasonke isikhathi, usisa khona endaweni efanele ngasonke isikhathi. Usisiza ukuthi sibone lapho ekukhona indlela, ingozi endleleni ukuze sikwazi ukuthi sivikeleke, sifike ehambeni lwethu ngendlela ekhuselekile. Umoya nawo wengcwele uqondisa abantu bakaNkulunkulu kulo lonke iqiniso. Awusizi nje ngokulazi kuphela, kodwa ulenza ukuthi libe impilo yethu enhlizweni zethu. Uphinde futhi ulenze libe yindlela yethu yokuphila mihla ngamalanga. Ingakho uJesu ethi uyosihola ngalamaqiniso alula kanye nalawo anzima kakhulu. Ukusho lokhu uJesu ngoba kulo lonke iqiniso eliphethene nendaba yombuso wezulu kaNkulunkulu, umoya wengcwele uyosifundisa ngawo. Noma yini edingekayo, noma yini ewusizo kubo, umoya wengcwele uyosisiza ngawo. Uphinde futhi usifundise nendlela ekuyiyona efanele ukuze sazi ukuthi iyiphi indlela efanele sihambe ngayo njengabantwana bakaNkulunkulu. Uphinde futhi usisize ukuze sikwazi ukuthi siphile impilo eqondile nemicabango ekuyiyona efanele edumisa uNkulunkulu ngasonke isikhathi. Lokho kusikhombisa futhi ukuthi ubufakazi obubalekile ngempela ukuthi ngezwi labapostoli ukuthi yilona kuphela ngempela eliyiqiniso esingathembela kulo ngasonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi lomhlaba esiphila kuona bayasitshela ukuthi ziningi indlela esingahamba ngazo, kodwa umoya wengcwele uyasifundisa ukuthi iyodwa kuphela indlela kuyiyona eyiqiniso. Siyabona futhi inobufakazi bukamoya buvumelana ngaso sonke isikhathi nezwi likaKristu, ngoba akazikhulumele yena njengomoya wengcwele and akazanga futhi ukuthi azoqala umbuso omusha, kepha uzoqhubekeza wona lo mbuso owawuwona wokuqala uJesu kwasekuqaleni. Ngoba isikhathi esiningi siphila kuzona imoya yabantu ayivumelani ngasonke isikhathi, kepha masibuka umoya wengcwele kanye noJesu noYise bayavumelana ngasonke isikhathi. Ingakho ethi uJesu ethi kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele futhi okuzayo. Uyasifundisa lapho ukuthi umoya wababonisa abalandeli baJesu ngezimo ababezobhekana nazo mayelana nenhlupheko nobunzima kanye nokuhlukunyezwa kakhulu njengabalandeli bakhe, futhi wabagqugquza nangabantu ababezobashiya futhi endleleni bemale uJesu endleleni. Iphuzu lethu lesibili ke esilibonayo ukuthi konke kwakuyoba ukwenza inkazimulo yakhe uKristu, ngoba uJohn 16 uverse 14 no 15 usifundisa kona lokho ukuthi ngisho nokuthunyelwa kwakhe umoya kwakudumisa uKristu. Zonke izipho nomusa kamoya owuthunyelwe ubaba wethu wasezulwini, umoya engcwele wakwazi ukuthi uyifeze yonke leyo nto. Intshumayelo kanye na yonke imibhalo yabapostoli ifeza zona zonke lezi zinto uNkulunkulu wayefuna vele ukuyisungula kwasekuqaleni. Umoya ukwenza lokhu ukuze
igama laKristu libonakale nokuthi futhi lidunyiswe ngasonke isikhathi. Ingakho umpostoli Paul ebhala encwadini yase-Efesu chapter 4 verse 21 lapho ethi khona, uma ke nimzwile nafundiswa kuye njengokuba iqiniso likuJesu. Uyasifundisa lapho Paul ukuthi uyathembisa futhi ukuthi umoya kufanele udlulise izinto zikaKristu kubo ngasonke isikhathi. And futhi wamkela okuphuma kuKristu kuphela. Awuzanga ukuzokhombisa noma usungule indlela entsha yokumdumisa uJesu, kepha uqhubekeza yona lendlela esayifunda kwasekuqaleni. Ngenxa yokuthi uvela kuKristu futhi umsebenzi wakhe isikhombisa njalo ngasonke isikhathi ukuze sikhonze uKristu. Usinika konke okuphuma kuBaba ukuze sibe namandla nendlela yokuphila eyiqiniso nophawu lokuthi ngempela singabantwana baNkulunkulu abaphila egameni laKristu. And iphuzu leli elibalekile ngempela ngoba siyabona ukuthi sekunendlela ezihlukile zokudumisa uNkulunkulu ezintsha efikayo. Kepha izwi laKristu lisamile ukuthi indlela iyodwa eyiqiniso. Asikhonzi abantu, asikhonzi ibandla, kepha sikhoza uNkulunkulu okuyena owadala ibandla leli esiyilona. Ngoba asikhonzi amabhilidi lawo esihlanganyela kuona mihla ngamalanga, kepha sikhonza uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Konke okwaKristu ngoba sithembele kuye, uyena kuphela oyindlela neqiniso. Umoya ke masubheka kumsebenzi wawo awuzelanga ukuzomisa umbuso omusha okungowakhe yedwa, kodwa uqhubekezela phambili futhi umise umbuso owamiswa uKristu ngenkathi ephila emhlabeni. Ngakho ke uma singabantwana bakaNkulunkulu masenze njalo ngasonke isikhathi. Masihambe ngayo lendlela esifundayo kubapostoli nakwibandla laKristu kwiTestament elisha. Enye uNkulunkulu asitshela yona ukuthi lapha uJesu ethi kuverse 15, konke uBaba anakho kungokwami, ngalokho ke ngithi uyakuthatha kokwami anibikele. Lesi esinye isizathu esibanga ukuthi senze sibizwe ukuthi singahambi enyameni kodwa sihambe ngendlela yomoya ngasonke isikhathi. Umoya uyasiguqula futhi usigqugquze ukuthi siphile impilo engcwele ngemicabango yethu nangezenzo kanye futhi nangendlela esikhuluma ngayo, ngoba bengishilo kwasekuqaleni ukuthi uliqondisa ulimi lwethu. Uma sibuka ke inhliziyo zabantu zilikhuni futhi zilithunti. Ziningi izifo ezigulisa inhliziyo zethu, kepha umoya oyingcwele uyakwazi ukuthi uyenqobe futhi uphinde futhi uyilaphe zonke lezi zifo ezibulala abantu enhlizweni yabo. Usiguqule, usishintshe sibe abantu abangcwele abaphila ngentando kaNkulunkulu ngenxa yomusa uNkulunkulu esivezele wona ngenkathi ebethela indodana yakhe esiphambanweni. Namhlanje sithi ke yiza kuKristu umthethileli wezono futhi ukhale kuye uzoxolela noma isiphi isono engabe usenzile. Asikho isono esimhlulayo uJesu Kristu noBaba wethu osezulwini ukuthi akuthethelele kusona. Kuphela nje nikela umphefumulo wakho kuyena. Umoya oyingcwele uyakwehliswa enhlizweni yakho ukuze ukwazi ukuthi ukuguqule. Isithembiso lesi uKristu asigcizelelayo kakhulu kuyona lencwadi kaJohane. And futhi uzoyiguqula ngempela inhliziyo yakho ngamandla akhe
akwenza isidalwa esisha kuKristu. Ngawo umoya weNgcwele. Isifundo sethu ke bangcwele siphela kanjalo. Siyabonga kakhulu kusikhulumi sethu namhlanje umfowethu Sipho Mkhwanazi okuyena othatha isikhathi sakhe ngokuthi asilungiselele umphako womphefumulo wanamhlanje. Sibonge kakhulu nakunina nonke enikwazile ukuthi nithathe isikhathi senu nisilalele. Njengoba nazi intshumayelo kanje ziyatholakala kuSpotify na kuYouTube Amandla Ensindiso podcast. Inkosi inibusise nakuleli viki. Nikhonze kahle kusasa.